Kuyamangalisa bantu, bheka lokhu. Akukho neyodwa intuthwane esele. Uma izintuthwane zikuhlupha njengoba nazo zihlupha mina, hlala lapha ngoba ngemizuzu embalwa ngizokukhombisa izindlela ezintathu zasendulo ezisebenza izimangaliso futhi abantu abambalwa kakhulu abazi ngazo. Into yokuqala esizoyenza ukulandela umkhondo wezintuthwane size sithole isiduli. Bekezela ngoba bonke bagcina bethatha ukudla babuyise endaweni efanayo. Ngesikhathi uthola umnyango, cishe usuwenze uhafu womsebenzi. Manje sifaka cishe amagaloni amabili amanzi ephanini noma esitsheni, okusho ukuthi cishe amalitha ayisishiyagalombili. Sivutha umlilo bese siyavumela ukuthi amanzi aqale abilike. Khona manje siya emnyango wesiduli bese sibhoboza kancane nxazonke zomlomo ukuze kube lula ukufaka amanzi futhi angene kahle kuwo wonke amagumbi esiduli. Uma umhlabathi ungavumi ukubhoboza ngoba uqine kakhulu noma kunamatshe, sizosebenzisa ifaneli ukuze siqondise amanzi ngqo ngaphakathi. Uma amanzi esebila, siwathatha ngokucophelela siwase esidulini bese siwathululela kancane emlonyeni esisanda ukuwulungisa. Ngenxa yalelo bhoboza elincane, amanzi azongena kangcono futhi azodlula eziningi ezimayini lapho ikhona ikoloni. Lokhu kwakungenye izindlela zokwelapha ezazisetshenziswa umkhulu wami, futhi wayehlala ethi imfihlo yayingekho ekubulaleni izintuthwane ozibonayo ngaphandle, kodwa yayikukuhlasela ngqo isiduli sentuthwane. Futhi waphinda into eyodwa ebaluleke kakhulu: uma isiduli se-antil sikhulu kakhulu, ukusetshenziswa okukodwa akwanele. Kufanele uphinde inqubo ngosuku olulandelayo noma ngisho nangaleyo ntambama uma kusekhona umsebenzi. Uzoyenza buthaka kancane ikoloni ize inyamalale ngokuphelele. Ngemva kokufaka kaningana, njengoba ubona, akusekho mkhondo wezintuthwane ezisele. Sekudlule izinsuku ezine futhi ngisamangazwe ukusebenza kahle kwendlela elula kangaka. Noma ubani angayilungisa ekhaya futhi ayihlole nganoma isiphi isikhathi. Kodwa uma le ndlela yokuqala ibonakale ithakazelisa kuwe, linda ubone elandelayo ngoba iyona esebenza ngobuchwepheshe obuphezulu, isebenza kahle kakhulu futhi ishesha ngendlela emangalisayo. Kule ndlela yesibili sizoshintsha ngokuphelele isu. Sizodinga izithako ezimbili ezilula ukuzithola, isipuni esisodwa sebhathala lamantongomane kanye nezipuni ezincane zikasawothi we-boric acid. I-boric acid iwumkhiqizo ovame ukusetshenziswa ukulwa nezinambuzane futhi inezisetshenziswa kwezinye izindawo njengomanyolo othiyo. Njenganoma yimuphi umkhiqizo wamakhemikhali, kufanele uphathwe ngenhlonipho futhi uhlale ungafinyeleleki ezinganeni nasezifuyweni. Manje sithatha ucezu lwepulasitiki, isikhwama noma iyiphi indawo engasetshenziswa bese sibeka isipuni sebhotela lamantongomane kuso. Okulandelayo, sifaka ithisipuni elincane le-boric acid bese sixuba konke kahle kuze kube yilapho sithola unamathisela ofana ngokuphelele. Uma ingxube ihlanganiswe kahle, umphumela uzoba ngcono kakhulu. Uma isilungile, siya esidulini sezintuthwane futhi, njengoba nje senzile endleleni edlule, sizomba imigodi embalwa emlonyeni wesidulini ukuze kube lula ukufinyelela kuso. Sabe sesibeka ipulasitiki enengxube ngaphakathi kwalowo mgodi. Asikho isidingo sokuyifaka ngokugalari, vele uyishiye lapho, njengoba izintuthwane ngokwazo zizoyithutha ziyifake ngaphakathi. Manje kuza enye izingxenye ezibaluleke kakhulu zale ndlela, ukuphepha. Uma sinensimbi, itshe elikhulu, isisekelo sesambulela noma yiliphi into esindayo engasivumela ukuthi simboze ngokuphelele indawo esishiye kuyo udoti, kuyelulekwa kakhulu ukuyisebenzisa. Ngale ndlela sizogwema ukuthi noma yiliphi ingane, isilwane sasekhaya noma izilwane ezidlula kule ndawo zingathintani nengxube. Kwami, ngizosebenzisa isisekelo sesambulela ukuvala ngokuphelele umnyango wenqolobane yezintuthwane. Isinda ngokwanele ukuba ihlale endaweni yayo futhi ngesikhathi esifanayo ishiya izikhala ezincane lapho izintuthwane zingangena futhi ziphume khona ngaphandle kwenkinga ngenkathi zithutha ingxube ngaphakathi. Uma konke sebuhlelekile, kufanele simane sikuvumele kwenze umsebenzi wawo. Akunasidingo sokuvusa noma yini noma ukuphatha isicupho njalo. Izintuthwane zizoqala ukuthwala inani elincane ziye enhliziyweni yesiduli bese zisakaza ingxube kulo lonke ikoloni. Kunconywa ukuthi ubukele umsebenzi ezinsukwini ezilandelayo. Uma sibona ukuthi cishe azikho izintuthwane ezisaphuma, kuzosho ukuthi ukwelashwa kusebenza kahle. Uma kusekhona ukunyakaza okuningi, vele ulungiselele ingxube entsha ngokulandela izilinganiso ezifanayo bese uphinda ingxube.
Into engcono kakhulu ngale ndlela ukuthi ayidingi imizamo omkhulu. Ukuyilungisa kuthatha imizuzu embalwa nje bese kuthi izintuthwane ngokwazo zisenzela wonke umsebenzi zifinyelele emakhoneni okungenakwenzeka ukuwafinyelela ngaphandle. Sekuyizinsuku ezine selokhu sagcina ukusebenzisa lo muthi futhi njengoba ubona cishe azikho izintuthwane noma umsebenzi osele esidunjini. Cishe sezinyamalele ngokuphelele okufakazela ukuthi uma zenziwe kahle le ndlela isebenza kahle ngempela. Njengoba ubonile lawa makhambi ashibhile kakhulu kulula ukuwalungisa futhi noma ubani angawenza ekhaya. Futhi uma unemibuzo nganoma yisiphi isikhathi yishiye kumazwana angezansi futhi ngizojabula ukukusiza. Manje ake siqhubekele endleleni yesithathu nayo ephumelela kakhulu futhi ongayilungiselela ngezinto osuvele unazo ekhaya. Kuleli khambi lesithathu sizosebenzisa izinto ezimbili osuzibonile izikhathi eziyinkulungwane ekhaya kodwa ezingaba yinkinga enkulu ezintuthwaneni. Futhi ingxenye engcono kakhulu ukuthi iresiphi elula kakhulu ukuyilungisa. Sizodinga i-baking soda kanye nensipho yesandla noma insipho yezitsha. Isilinganiso silula kakhulu, isipuni esisodwa se-baking soda kanye nesipuni esisodwa sensipho ngelitha lamanzi. Endabeni yami ngizolungisa amalitha amabili amanzi okungamalitha ayisishiyagalombili. Ngakho-ke ngizofaka izipuni eziyisishiyagalombili ze-baking soda kanye nezipuni eziyisishiyagalombili zensipho. Ngemuva kwalokho udinga nje ukuxuba kahle kuze kube yilapho konke kuxubene kahle. Esikufunayo ngaleli khambi kulula kakhulu, ukufaka leyo mxube ngaphakathi kwesiduli. Eqinisweni bheka ukuthi kwenzekani uma sikufafaza ngo ezintuthwaneni. Ngemizuzwana embalwa umphumela uyabonakala. Manje cabanga ukuthi leyo mxube efanayo izokwazi nini ukungena kuzo zonke igalari ezingaphakathi. Uma usuyilungisile, funa indawo yokungena esidulini futhi njengoba nje senzile ezindleleni zangaphambilini. Uma ufuna, ungenza ukugoba okuncane ukuze kube lula ukungena koketshezi futhi udale umphumela wefune. Futhi uma lokho kungenzeki ngoba umhlabathi uqinile kakhulu noma uphakathi kwamatshe, mane usebenzise ifunnel ukuqondisa ingxube ngqo ngaphakathi. Manje thela konke okuqukethwe kancane kancane ngaphandle kokushesha ukuvumele kungene emihubheni nasemagalari. Uma ingena kakhulu, umphumela uba ngcono. Uma usabona ukunyakaza okuthile ngosuku olulandelayo, phinda inqubo futhi uzobona ukuthi umsebenzi wehla kanjani nakakhulu. Futhi yilokho kanye okuhle kakhulu ngaleli khambi. Abukho mfishakalo kukho. Lezi izithako obungenzeka ukuthi usunazo kakade ekhaya zilungiswa ngemizuzu embalwa nje futhi zingakusiza ukuqeda inkinga abantu abaningi abebelokhu befushwa yiyo iminyaka eminingi bengazi ukuthi ikhambi lilula kangaka. Futhi uma wazi noma yiziphi izindlela zokwelapha ezikusebenzele, sicela wabelane ngazo ngezansi ukuze nabanye bakwazi ukufunda kokuhlangenwe nakho kwabo. Uma uthole le video iwusizo, sicela uyithande bese ubhalisela isiteshi. Leso senzo esincane sisiza lokhu okuqukethwe kufinyelele abantu abaningi futhi kwenze izimpilo zabo zibe lula. Futhi uma wazi umuntu othanda izitshalo noma onezinkinga ngezintuthwane, yabelana ngale video naye. Ngiyaqiniseka ukuthi kuzokusiza kakhulu. Sizobonana ku video elandelayo.